Yakha umkhumbi ngemapulangwe. uNkulunkulu lasikhethele Noah kuthi lo mkhumbi lokufuna wakhe Noah kufuna usebenzise loluhlobo lolu lesihlahla because bekunema-reason leNkulunkulu athi ukuthi tinengi tihlahla lebekakatisebenzisa Noah, but lithi iBhayibheli uNkulunkulu waniketa Noah sihlahla lesithide le bekumele akhe ngaso lo mkhumbi. Lesi bekaqondisisa kahle uNkulunkulu ukuthi sitawumelana nemathi, sitawumelana nobunzima bendlela, sitawumelana nobunzima betivunguvungu. Jesus. Jesus. Ayi, yakha umkhombi ngesihlahla sekofela ngaphandle nelikotiyela nangaphandle nangaphakathi. Asambe. Jesus. Qhubeka. Utawuwakha kanje. Yes. Budze bemkhumbi butawuba ngemamitha langu-133. Yes. Bubanti bube ngemamitha langu-22. Yes. Kuphakama kube ngemamitha langaba ngu-13. Yes. Wente lolu phahla lwalomkhumbi lube nesikhala lesinga lesingema sentimitha langaba ngu-44. Yes. Kusuka elubondzeni lwawo. Yes. Wakhe nemnyango emhlubulweni wawo. Nemnyango emhlubulweni. Asambe. Uwakhe ube netitezi letithathu. Okay, asambe. Lesinye sibe ngaphansi. Yes. Lesinye sibe semkhathini. Asambe. Lesinye sibe ngetulu. Yes. Ngitawuletha zamqolo emhlabeni. Ngitawuletha zamqolo emhlabeni. Utawufike abulale yonke inyama lenemoya wekuphila. Kunentfo uNkulunkulu lathi utayiletha emhlabeni letobulala inyama yokuphila. But namuhla ekuseni madadere sitomemelela tshela Jesu loletha abantu noma laguquke waba ngumkhumbi. Jesus. Asambe. Langepha lengephansi kwelizulu. Yes. Konke lokusemhlabeni kutawubhubha. Yes. Kodwa ngitakwenda sivumelwane sami nawe. Okay. Utawungena emkhunjini wena. Wena utawungena emkhunjini. Nemadvodzana akho. Yes. Nemkakho. Yes. Nabomalukatana bakho. Yes. Kuto tonkhe tilwane utawungenisa lesidvuna nalesisikati kulolo nakulolo luhlobo. Thandaza. Jesus. Thandaza. Thank you, Jesus. Thandaza. Siyabonga uNkulunkulu wethu longcwele. Thank you, Jesus. Siyabonga kuphila kwethu. Thank you, Jesus. Nakho wehlisela umusa uNkulunkulu tukwabantu labangafanelwe. Jesus. Nakho wehlisela umusa kubantu labasekutheni nawe. Jesus, hallelujah. Siyabonga uNkulunkulu wethu longcwele. Ngegama likaJesu. Uthi noma ngabe sebumnyameni lobunjani. In the name of Jesus. Uyavela wena ube ngukukhanya. Jesus. Siyabonga uNkulunkulu wethu. In the name of Jesus. Nasekuseni uyabalatha bakho. Hallelujah. Kuvela njengemkhumbi. Jesus. Uzosindisa sive sakho. Yes, Lord. Siyabonga. In the name of Jesus. IBhayibheli lithi uma uNkulunkulu akhuluma noNoah amniketa miyalo malibe athi uNkulunkulu akakhe umkhumbi, bekanesizathu uNkulunkulu sekuthi kunebantu lekufuna abalonje bangena emkhunjini. Jesus. Because njengoba sikhuluma manje kunemuntu lophilako but akekho emkhunjini. Kunabantu bavukile ekuseni njengoba mhlobo wami uvukile, but impilo yakho yaseveni seyize idistractwa natinto letenteka eveni. Kunebantu labakakhoni kuya phambili ngoba baphila impilo lengasiyo yasemkhunjini. Uthi uNkulunkulu kuNoah, yakha umkhumbi. Ngitawube sengiyakutshela ukuthi wena njani emkhunjini. LiBhayibheli kuGenesis chapter 6 from verse number 14 lithi wawakha umkhumbi Noah, waphelela umkhumbi, wabe sesongena emkhunjini, wasinza yena nemndeni wakhe. Sithe kutomemetela ekuseni, lithi iBhayibheli ekuseni kuyangena emkhunjini, kuyaphileka emkhunjini, Jesus. kude lekungeke emkhunjini. Jesus. Jesu yena yedwa Jesus. ulithwala lamathwala. Hallelujah. Lababalekela emkhunjini bayawusitha Jesus. noma simo sinjani. Jesus. Uma ubalekela kuJesu, Hallelujah. yena yedwa ulithwala lamathwala. Jesus. Siyathanda kumemetela namhlanje ekuseni lo musa longaka, ngoba uNkulunkulu wabona kulunga kwaNoah, wamendela musa, wathi wena angeke ngikubhubhise, kodwa ngenxa yakho ngifuna ukuthi bonke abantu bafumane umusa, ngoba uma sewakhile lo mkhumbi, wonke umuntu lobalekela emkhunjini uyosiza. Siyathanda namuhla kumemetela, you know yourself, uyadadi lapha ekhaya kokuthi sohlupheke ngakanani, uyadadi lapha ekhaya kokuthi sewuzame sonke tindzawo kodwa usitakali. Sifuna kumemetela musa namhlanje ekuseni emadadeni kokuthi ukhona Jesu losindisanako, ukhona Jesu loba i-representation yomkhumbi wema esikhaleni kokuthi ngidabafela bonke abantu, wabafela bonke abantu kuze bonke labakholwa nguye bangabhubhi. Siyamemetela namhlanje emadadeni, nangu umlayeto lomkhulu, nangu umlayeto lomkhulu, nangu umusa omahala, awubhadali lutho, awukhiphiseli, musa wamahala lotholakala kuJesu Kristu. Siyathanda namhlanje kumemetela kokuthi Jesu Kristu Oh, yes. uyabathwala bakhe, Jesu Kristu uyabathwesa abantu umthwalo. Lithi livi laNkulunkulu, Oh, yes. nina nonke lenomileyo nenisindwako, Yes. wozani kimi, ngizakunisindisa, Jesus. wozani kimi, ngizokuniphumuza. Namhlanje ekuseni emadadeni siyathanda kumemetela Jesus, hallelujah. njengomhla kaNoah, Oh yes. njengomhla kaNoah, Oh yes. njengomhla kaNoah, Oh yes. uyobuya Jesu bangakalizeli, ngoba bamthuka Noah, bathi wena mnadala uyagula, lento loyentaka ngakisita ngalutho, kodwa ngomhla kaNoah yeta imvula, yana imvula, bacabanga ukuthi kuyadlalwa, kodwa yafika i-destruction. Yes. Siyathanda kumemetela, Jesus. wozani kuye, Nkosi yami Jesu, wozani hallelujah. kuye. Thank you, Jesus. Haleluya, haleluya, haleluya. Jesus, Jesus. Sikuyo lento yemkhumbi namuhla ekuseni. Oh yes. Ukuthi wotani nina nonke lenikhathele sinzako. Jesus. Utomthesa lijoke ngoba lakhe alisinzi. Nkosi yami. Into lekhona ngukuthi nanoma ngisiphi isilwane sangena ngaphakathi emkhumbini. Yes. Noma ngasiphi isilwane sangena phakathi emkhumbini. Bengimemetela nje namuhla uthi Jesu akakhethi ibala lamuntu, nanoma ngangibani uyangena emkhumbini, nanoma ngawuyinyoka uyangena emkhumbini, nanoma ngawumgwaja uyangena emkhumbini, nanoma ngawuyibhubesi uyangena emkhumbini, akukhathalekile Nkosi yami. Oh yes. Oh yes. Nanoma ngangibani Jesus. uyangena, nanoma ngasona ngakanani uyangena, nanoma, oh, Nkosi yami, nanoma Nanoma ngasowakhipha sisu uyangena. Thank you, Jesus. Nanoma ngangibani uyangena ngoba namaphara ayangena. Jesus, Jesus, Jesus. Nabathakathi bayangena. Jesus. Hallelujah. Sonke siyangena. Jesus. Ngoba uma singalenza bufakazi bethu ngamunye ngamunye. Kusam. Kukhona bekasetshwaleni, kukhona bekasemantombazaneni, Jesus. kukhona bekasebukhondleni, Kusam. kepha namuhla singenile. Kanini. Jesus, hallelujah. Yes. Lapho lithi iBhayibheli kuyomsita ngani umuntu kuzuza live lonke Hallelujah. alahlekelwe kuphila kwakhe? Thank you, Jesus. Kuyokusita ngani Oh, yes. kuba nayo yonke imali ulahlekelwe nguJehova? Kusam, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Kuyokusita ngani Jesus. kuba nayo yonke indebo yasemhlabeni Jesus. ulahlekelwe nguJehova? Hallelujah. Hallelujah. Ngoba sonke siyangena, Hallelujah. sonke si-qualified, Jesus. sonke si-qualified. Oh, yes. Igazi liyawuhlu linamandla lokuthi nawe utithole uphakathi. Jesus. Hallelujah. Sonke siyangena, sonke siyangena, Oh, yes. sonke siyangena, sonke siyangena. Akusekho Greek, akusekho Juda, akusekho wesilisa, akusekho nawesifazane. Hallelujah. Hallelujah. Sonke siyangena. Thank you, Jesus. Jesus. Siyabonga tihlobo tami endzaweni yaseMadadeni egameni likaJesu. uNkulunkulu namhla ukhuluma ngemkhumbi uthi umkhumbi wakhiwe. Oh, yes. Wakhiwe umkhumbi ngendlela lemangalisako ukuthi wonke umuntu uyenele Oh, ukuthi yes. angangena. Jesus. Uma uthanda kungena manje esitezi sangaphansi Ay. uyangena. Ay. Uma uthanda kungena esitezi lesemkhathini Nkosi yami, Jesus. uyangena. Hallelujah. Uma uthanda kungena esitezi lesingenhla Oh, yes. uyangena. Jesus. Akukabalelwanga ukuthi ngibani longangena lapha emkhunjini. Jesus. uNkulunkulu bekendele umusa endela abantu ukuthi abantu batokungena emkhunjini Thank you, bakhone Jesus. ukusinza. Hallelujah. Kodwa abantu babona ukuthi akusikahle lo mkhumbi wahamba uNkulunkulu waze wabona ukuthi kufanele ukuthi kunekuthi kungene abantu Nkosi yami. ngcono afake tilwane. Jesus. Afake tilwane wasinza Noah nemndeni wakhe yedwa. Nkosi yami. Kwaba ngumndeni munye kuphela esiveni lesingaka. Ayi. Kwaba ngumndeni munye Nkosi yami. emadadeni wonke. Nkosi yami. Kodwa tilwane letakhethwa ukuthi singeniswe ngekhaya. Jesus. Namhla simemo Ayi. sithi ngena emkhunjini. Hallelujah. Sonzela emkhunjini. Hallelujah. Uma ungene Jesus. uphile kahle usinze. Jesus. Usinze kuzamqolo. Ayi. Usinze tikwemvula lembi. Hallelujah. Usinze tikwema Jesus, kwemakhata. Jesus. Usinze tikwekumita Nkosi yami. elwandle. Jesus. Egameni likaJesu namhla Jesu uyamemeta. Hallelujah. Uthi sonzelani Yes. ngoba sikhathi siphelile bazalwane. Yes, yes. Sikhathi siphelile tihlobo tami. Jesus. Manje lokhu lokwentekako la ngaphandle sibuke kona sonke siyakubona bayafa bayaphela bathi ihlobo tethu tiphelela etindzaweni letingasikahle. Nkosi yami. Ngakho namhla Jesus. simemo sithi ngena emkhunjini. Hallelujah. Emkhunjini kunokuphepha. Jesus. Emkhunjini kunako konke. Jesus. Wakubeka Noah ukuthi uNkulunkulu wamyala ukuthi akafake kudla, Jesus. afake lokhu konke lokufanele Jesus. ukuthi bantu badle until kulesikhathi mkhumbi manje lokhu lokuzamqola tawuphela ngawo. Oh, yes. Kwakuningi kudla emphakathi Jesus, emkhunjini. oh, yes. Kwenele, kwenele wonke umuntu Jesus. ukuthi angaphila kahle, angadla kahle. Injection nokugula akukho emkhunjini, Nkosi yami. nekugula akukho phakathi emkhunjini. Kodwa uNkulunkulu namhla uyakumema mhlobo wami. Uyakumema madadeni. Jesus, Jesus. Uthi lesikhathi lesi Yes. awungadlali ngaso. Yes. Leli thuba leli Yes. awungadlali ngalo. Yes. Thatha leli thuba Yes. manje utinikele Yes. phambi kwaJesu. Nkosi yami. Thatha leli thuba noma unjani kodwa Jesu uyakwenda uyakuhlanda Jesus. noma ubulele ngakanani Jesus. noma manje usigebengu lesingakanani Jesus. kodwa Jesu Hallelujah. unato tipanela Thank ukuthi you, Jesus. akuguqule. Yes, Lord. uJesu unako ukuthi ayiguqule ingqondo yakho Hallelujah. noma beseyibole kangakanani Jesus. noma beseyidayiluthwe ngakanani Oh, yes. netshwala yadayiluthwa manje insamo Oh, yes. yadayiluthwa ngiko konke Jesus. manje sidzakamifa Ayi. kodwa Jesu unato tipanela Hallelujah. unato ti-injection Ayi. tokuthi akuguqule Jesus. ayiguqule ingqondo yakho Jesus. akuhlanze akuhlanze Jesus. akubophe manje ube umuntu futhi Thank you, Jesus. umukeleke emphakathini Oh, yes. umukeleke ebantwini. Nkosi yami. Namhlanje simeme emadadeni Hallelujah. ukuthi uNkulunkulu uyasimema sisonke Jesus. ukuthi asisonzeleni ukuthi sisonzele kuye sitinikele kuye. Oh, yes. Siyambonga kakhulu. Jesus, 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 Jesus. Thank you, Hallelujah. Jesus. Uthi laphana umbhali wa Proverbs Thank you, Jesus. lababalekela kuNkulunkulu bayalondzeka. Yes. Ekuseni emadadeni sitekutomemetela ukuthi balekela emkhunjini. Jesus. Selimoshakale kangaka live. Nkosi yami. Sekubulalana kangaka Jesus. ezweni. Hayi live liyabulalana. Kodwa ikhona indvodza lesindzisako. Nkosi yami, Jesus. Ikhona indvodza lelondzana nako. Hallelujah. Ikhona indvodza legcinana nako. Nkosi yami, Athi Jesus. noze niguge solo nginguye lonilondzako Nkosi yami. lonigcinako. Jesus. Asikalanga lokunini Jesus. sitesomemeta emadadeni sithi nakumkhophi wakhela wena. Jesus. Baleka nemndeni wakho. Awu, baleka nebantwana bakho. Awu, baleka nebatali bakho. Jesus. Nakumkhophi. Igama likaJesu. Jesus. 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 Run to Jesus. Hallelujah. Run to Jesus. Hallelujah. Ayi, uyindzawo yokuphepha. Hallelujah. Uyindzawo yokusitha. Jesus. Sisekuthi run to Jesus. Jesu lo lesita ngaye bazalwane wake kwalethwa kuye owesifazane Yeah. lo bekatholakale aphinga. Okay. Watholakala in the act of adultery. Okay. Uma akatholakala owesifazane lithi live laNkulunkulu bafarisi nebabhali bamthatha lo wesifazane bamyisa kuJesu. Yes. Nakho ngokomthetho waMoses Yes. bekufanele ukuthi lo wesifazane athathwe aganjwe ngematshe Yes. bambulale afe khona lapho. Yes. Kodwa lithi live laNkulunkulu uma ngabe bamletha kuJesu, Jesu waguqa phansi Yes. wabhala. Yes. Uma kabhala Nkosi yami. wamangala ukuthi kanti lo muntu wendani. Jesus. Uma ngabe asukuma lapho bambuta ukuthi wena uthini Nkosi yami. ngalesimo salo wesifazane. Wathi Jesu lo ngenasono akathathe litshe Hey. amganze kuqala. Jesus. Wathi lo ngenasono akathathe litshe Nkosi yami. amganze kuqala. Jesus. Lithi live laNkulunkulu bonke bafarisi Hey. nalaba sebawaphethe manje Nkosi yami. nalaba sebawaphethe I mean tingunzuma tematshe Jesus. batilahla phansi. Yes. Lithi live laNkulunkulu bonke bahlehlela nyovana. Jesus, hallelujah. Umndeni wakho Hallelujah. bese uqalile Nkosi yami. uwahlulela wena esebakutshelile wena Jesus. kokuthi uyingwadla Jesus. uyofa uyingwadla. Nkosi yami. Bese bakutshelile wena Jesus. kokuthi usiqhwaga Yes. uyofa uhlupheka. Yes. Kodwa namuhla Nkosi yami, Jesus. kunakumemetela Hallelujah. kokuthi Jesu ufikile. Yes. Lithi live laNkulunkulu wathi masekasele yedwa Yes. wathi bakuphi bonke Yebo. laba bakuhlulela. Nkosi yami, Jesus. Waphendula wesifazane wathi Akasababoni. Yeah. Wathi hamba. Yeah. Ungabusona. Yeah. Hamba. Yeah. Ungabusona. Yes. Funa kusho emadadeni. Yeah. Kokuthi buya kuJesu. Hallelujah. Lokhu lesikumemetelako Nkosi yami. akusingelibandla. Yeah. Akusingelisonto. Kodwa kungambuso waNkulunkulu. Obuyako masinyane. Hallelujah. Funa kusinanga umusa. Jesus. Nanga umusa. Oh yes, oh yes. Nanga umusa. Oh yes. Kuthiwa lo wesifazane Yes. wahamba bekufanele ngabe wabulawa kodwa wathola kuphila. Naku kuphila Nkosi yami. lokungunaphakade. Jesus. Naku kuphila. Hallelujah. Nangu umusa. Nangu umusa. Hallelujah. Wamahhala emadadeni. Hey. Awubhadali lutho. Oh, yes. Nayi grace. Jesus. Nayi grace. Jesus. LiBhayibheli lithi kuke kwaba khona lomunye futhi I quote wabomake labathithe waphila minyaka ngaphasi kwesifo lesithithe lithi iBhayibheli abesehambile iminyaka lengu-12 azama impilo left and right and center ngisho ukuthi na-underground wafika bamthatha labantu kuyisa abantu phezulu bamisa bathi bamiswe etulu ngisho ukuthi bamkhanyisela bazama ukuthi isifo sisuke emtimbeni lithi libhayibheli lelinye lilanga sekanuke iminyaka lengu-12 evakala aleliphunga lelingamukeleke ebantwini asathi uhleli lithi ibhayibheli ahleli wabona siquku sihamba sinemkhumbi phakathi anginiva Yami. libhayibheli lithi kwaqhamuka siquku phakathi esiqukwini malibe mahlalela bekunemkhumbi bebabona Jesu ngemehlo enyama but mfati waguqula amehlo enyama wabona umkhumbi wathi makabona umkhumbi wagijimela kuwo libhayibheli lithi wathi makafika ecala kwemkhumbi akazange aze alwele kungena but wathasha liphulanga lalomkhumbi kwaguquka impilo yakhe kunabantu namuhla kusena emadadeni sitomemetela Jesu njengemkhumbi uyasaba kubalekela kuJesu ungasabuki bantu bana uqhamuka utothasha lomphetho kuyawuguquka simo kuyoguquka simo sikhuluma ngoJesu yena yedwa la inkosi yamakhosi asisabi kummemetela kusani nababalekele kuye bayalotheka noma ngabe kunjani kodwa babalekele kuJesu uyalotheka noma ngabe kunjani basibalekele kuJesu siyalotheka siyamemetela kusani nawumkhuphe uthi ngena ngena phakathi emkhunjini ngena phakathi emkhunjini igama laJesu likumphoshongana amandla Babalekela kulo. babalekela kulo bayalotheka Jesus. Oh. Hallelujah. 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 Jesus. Lithi libhayibheli uma silifundza lapha ku-John chapter number 3 lithi kufika lenye indvodza ligama layo nguNicodemus lithi wathi uma kafika kuJesu wathi siyathi inkosi ukuthi wena uvela kuNkulunkulu ngoba lemisebenzi loyentako bowungekuze ukhone kuyenta kube bowungaveli kuNkulunkulu. Lithi libhayibheli Jesu uma kamphendula Uthi ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kuwe, akekho lotawubona umbuso wezulu angakaphendukanga watalwa kabusha, ngoba ngoba uNkulunkulu, ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka wase wanikela ngendodana yakhe letelwe yona iyodwa, kuthi loyo naloyo lokholelwa kuyo angabhubhi kodwa abe nekuphila lokuphakade. Jesus. Sitothi nje namuhla, nali lithandvo laNkulunkulu. Jesus. Nali lithandvo laNkulunkulu. Buka thina bese sawuyadlula, ubheka lithandvo laNkulunkulu, ngokuba walithanda izwe kangaka Wase wanikela. Wase wanikela ngendvodzana yakhe. Jesus. Yamukela lithandvo laNkulunkulu namuhla. Nkosi yami. Ukuhlala endlini, yamukela lithandvo laNkulunkulu. Yes. Asikadelanga ukuthi umemetela lisondvo lethu, sidele ukuthi umemetela Jesu. Hallelujah. Jesus. Jesus, Jesus. Kuthi nanoma ngubani angasamamukela, Nkosi yami, Jesus. nanoma ngubani Hallelujah. angasamamukela, Hallelujah. thatha Jesu. Jesus. Sowuyaphenduka, Yes, Lord. sowuphilela yena. Nkosi yami. La ukhonza khona, thatha Jesu. La ukhonza khona, thatha Jesu. Yakuva. Thatha Jesu. Yakuva. Thatha Jesu. Thatha Jesu. Thatha Jesu. Thatha Jesu. Jesu. Thatha Jesu. Thatha Jesu. Lawathi kubamba impilo yomuntu, lawathi kuguqula isimo semuntu, lokuthola usetibini, Nkosi yami. lokuthola usenzakeni, Nkosi yami. suyayiguqula impilo. Hallelujah. Suyayiguqula impilo. Jesus. Usitholele abanye bethu sisetshwaleni. Hey. Usitholele abanye bethu sisetinyangeni. Usitholele abanye bethu sisebungwadleni. Nkosi yami. Kepha wathi mayefika, Jesus. impilo yaguquka, impilo yaguquka. Jesus. Sitothi nje namuhla, wangena emkhumbini impilo. Jesus. Hallelujah. Wangena nje emkhumbini, impilo yaguquka. Thank you, Jesus. Wathatha Jesu, impilo Iyaguquka. Ay, ay, ay. Jesus. Wangena ngaphakathi kwakhe. Jesus, Ngoba lithi hallelujah. iBhayibheli okithi Nkosi yami. nathi sikuye, Hallelujah. impilo yaguquka. Jesus, Jesus, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Jesus. Hey, hallelujah. Hallelujah. Emadodeni, Jesu Jesus. Jesu uyagcina umuntu omusha. Hallelujah. Uthi simakathe evini lakhe kuMatthew 11 verse 28, Jesus. sanini kimi nonke nikhathele Hey. nanensindo mithwalo, Jesus. mina ngiyakunethula yona. Hey. Noma sihambe kangakanani wona, Nkosi. uthi Jesu buya kimi. Hallelujah. Uthi Jesu buya. Jesus. Ngikhathi ngiyakugcina. Hallelujah. Jesu uyabuya. Jesu uyabuya. Hallelujah, hallelujah. Uthi ngabonakala kuye bayakhonzeka, Thank you, Jesus. abagijimela kuye Hey. bayagcineka. Hallelujah, hallelujah. Umuntu omusha uyagcineka kuJesu. Uthi noma khona tibovu njengengadi, mina ngiyadilala. Noma sawenema-abortion langakanani, Jesu ngasakuthethelela. Jesus. Namhlanje ekuseni, Jesu uthembekile. Yes. Jesu akabalelani amadala. Yes, yes. Jesu uyathethelela. Hallelujah. Hey, Jesu inkosi. Hallelujah. Jesu uyabuya. Jesus. Lithuba leli Yes. lokuthi uphenduke nawe. Lithuba leli Hey. lokuthi usindiswe, Jesus. uthathe lo Jesu. Hey. Uthi uyangivuma ngemlomo nje kuphela, Hallelujah. awuvumi ngemali, Oh. awuvumi ngemali, Jesus. awuvumi ngegolide Yeah. wamahala. Jesus. Uthi thatha Jesu, thatha Jesu, thatha Jesu, ngoba yena inkosi Hallelujah, nomsindisi, hallelujah. ngoba yena uyinqaba. Jesus. Hey, hey, Jesus, hallelujah. Siyabonga. Ayi. Jesu Kristu inkosi. Ayi. Simemo namhla Nkosi yami. sensindiso yakhe. Hallelujah. Uthi wozani nina nonke Ayi. elisindwayo nenikhatheleyo. Nkosi yami. Wozani nina nonke nibuye nidle. Nkosi yami. Hala. Ayi. Nichithelani imali yenu kuko lokungathengisingwa. All right. Kuko lokungasuthisi. Jesus. Kepha imali yenu iyachitheka. Hallelujah. Yonke indzawo iyachitheka. Jesus. Jesus. Namhla Jesu uthi namhla uyamema bonke bantu Nkosi yami. ukuthi Jesus. basondzele kuye. Hallelujah. Uyehla Jesu ngalelinye ilanga kuMateyu 5, Jesus. Mateyu 8 Yes. evesini lokuqala. Thank you, Jesus. Uyehla Jesu wehla entsabeni. Yes. Uyayithola indoda Jesus. manje imele imele yena. Oh, yes. Ivile ngokukhulu ngekuphilisa kwakhe. Jesus. Ivile ngaye. Oh, yes. Ivile le ndoda imile. Oh, yes. Inebuleperu igcwele tilonza wonke umtimba. Nkosi yami. Igcwele manje konakala wonke umtimba. Oh, yes. Nayifika ibhekana naye. Yes. Ithi Nkosi iqondana naye ngqo. Ayisabuki umuntu, ayisabuki emaceleni. Okay. Kodwa ibukana naJesu. All right. Uthi Jesu Ayi. uma uthanda ungamhlambuluka. Nkosi yami. Jesus. Uthi Jesu ngiyathanda. Hlambuluka Nkosi yami. Ngiyathanda. Jesu uyathanda ngaso sonke isikhathi. Jesus. Kuthi bonke abantu baphile baphiliswe Jesus. kuko konke. Hallelujah. Uyakhonza ngqo. Awubuki isihlobo sakho eceleni. Ayi. Awubuki umngane wakho eceleni. Ayi. Kuthi umngane utawuthini. Ayi. Kodwa ubuka wena. Yes. Utibuka wena buleperu bakho. Nkosi yami. Utibuka wena kungcola kwakho. Yes. Bese ukhonza kuJesu. Jesus. Ngoba lo mthwalo usinza wena. Ayi. Lo mthwalo unawe. Lo mthwalo ukuwe. And timpendulo tifanele tibe kuwe. Yes. Ngaso sonke isikhathi. Yes. Atinaba kumako wakho. Yeah. Atinaba kumntali wakho. Yeah. Timpendulo kufuna tifike kuwe. Yes. Manje kuphila kufuna kungene kuwe. Hallelujah. Uthi Jesu ngiyathanda hlambuluka. Nkosi yami. Uyathanda Jesu namhlanje Nkosi yami. kuthi aphi asiphilise. Yes. Kuphela kufuna sitilethe kuye. Oh, Sithi yes. sonzete kuye. Oh, yes. Sisho ukuthi Nkosi Oh, yes. siyathanda uma Nkosi uthanda yami, Jesu. Jesus. Uma uthanda wena ungangihlambulula kule tifo tami. Hallelujah. Uma uthanda wena Jesus. ungangiyekelisa le nsangu. Oh, yes. Uma uthanda wena Jesus. ungangiyekelisa lo tshwala. Yebo. Uma uthanda Jesu Jesus. ungangisusa kulo mgwadla lekubo. Jesus, hallelujah. Uma uthanda Jesu Oh, yes. ungangisusa Thank you, manje Jesus. kulamanyalo kulamahlazo lekubo. Yes, yes. Bomakhelwane asakhulumisani Nkosi yami. manje tihlobo Yes. asisakhulumisani Nkosi yami. impilo yami ihlazo Ayi. ngiyathanda namhlanje Jesus. ukuba ungihlambulule Jesu. Oh, yes. Oh, yes. Inambitheke ebantwini ngibe ngumuntu nami ebantwini ngiyathanda ukuba ngihlambuluke ngoba le ndoda beyihlele esigangeni ngoba ungaba nalesifo sebuleperi uyasuswa phakathi kwabantu. Yes. Ususwe uhlale esigangeni Yes. njengenyamatane. Nkosi yami. Uhlale esigangeni njengesilwane. Jesus. Nekudla akufiki ngendlela lefanele. Hey. Akufiki ngendlela lekungiyo. Uyahlala ungahlala emalanga Nkosi yami. ungadli ungahlala emalanga ngendlala. Nkosi yami. Kodwa uma usebantwini Jesus. usozele kuJesu Hallelujah. uba ngumuntu ebantwini. Thank you, Jesus. Jesu uyayihlambulula Oh, yes. uyayiguqula impilo yakho. Oh, yes. Kune turnaround strategy leyikhona kuJesu. Kune turnaround. Jesus. Indoda yahlambuluka ngaleso sikhathi. Hallelujah. Yamlandelela. Oh, yes. Yamlandelela Jesu. Wathi akupheli lapha kuthi uhlambulukile uphilile. Kodwa hamba Yes. uyotibonakalisa Yebo. manje kumpristi wakho Nkosi yami. ukhiphe iminikelo yokubonga. Nkosi yami, Jesus. Ungambonga nawe uNkulunkulu ngelinye ilanga ukuthi ukusindisile. Yes, yes. Uma utakuye Jesu namhla ekuseni simemo bantu basemadadeni. Nkosi yami. Simemo tihlobo tethu. Jesus. Simemo Jesu ufuna wonke umuntu akakhethi ukuthi lo muntu unani. Oh, yes. Lo muntu unesifo lesinjani. Nkosi yami. Kodwa Jesu kuye uma utilahlela kuye uyathanda namhlanje Jesu umile Jesus. uyathanda ukuthi akusite wena. Oh. Uyathanda ukuthi akukhulule wena. Jesus. Uyathanda ukuthi manje akwende nawe ubuyele esimilweni sakho. Nkosi yami. Ubuyele manje empilweni yakho Thank you, lebekuyiyo. Jesus. Uyathanda Jesu. Uyafuna yini kuyofela enhluphekweni? Jesus, hallelujah, hallelujah. Uthi Jesu. Oh yes. Uthi Jesu la ngibuya khona akunakugula. Okay. La ngibuya khona akunandlala. Alright. La ngibuya khona akunatifo. Alright. Ngaphandle kwemkhumbi kunetifo. Ngaphandle kwemkhumbi kunekugula. Ngaphandle kwemkhumbi kugedletela amatinyo. Nkosi. Buyani emkhumbini Nkosi. kunekuthula lokunguna phakade. Jesus. Buyani emkhumbini Jesus. lakunganandlala khona. Buyani emkhumbini lakuphilwa khona. Akunakufa emkhumbini. Akunakuzama emkhumbini. Siphila kahle emkhumbini. Jesus. Naye lo wasifela. Thank you, Jesus. Hallelujah. Ngaphandle komkhumbi sinemizamo yethu. Ngaphandle komkhumbi siyatendela konke. Yes. Kepha emkhumbini kulungisiwe. Hey. Emkhumbini Hey. kulungisiwe konke. Hey. Wotani Hey. akudzingi mali, akudzingi golide, kufuna wena ubuye Nkosi emkhumbini Jesu. kunekuthula. Nkosi Jesu. Siyabonga Moya Oyingcwele. Thank you Jesus. Siyabonga uNkulunkulu wethu ophilayo. Thank you Jesus. Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. uNkulunkulu ngetikhathi tonke. Abathi Nkosi lababalekela kuwe. Uyabathi Nkosi labakufunako. Thank you Jesus. Uyabathi Nkosi labangakulangatelelako. Glory to Jesus. Thank you Jesus. Asikemi ngoba sihlakaniphile kodwa kungenxa yemusa. Sesiyavala bazalwane ekuseni siyavala. Sicela kuyothandaza nawe. Ekhaya la ukhona khona uhleli khona. Thank you Jesus. Akusinge libandla lesithe ngalo la. Kodwa kungemkhumbi lesamba ngawo lolayisha bonke bantu. Kwagibela tonke tilwane lapha betamba ngathi mbili lonke lihlobo lesilwane. Nalesi loqabanga ukuthi besingeke singene emkhunjini. Sangena. Kunokwenteka singakathandazi nje. Ungulolu hlobo lesilwane labathi ngeke angeke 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 lona nje ngeke lo ngeke kodwa namhla sitomemetela ekuseni sithi ngena indawo isekhona lo mkhosi ongaka wakhele wena lo mkhumbi losimemetela wona esihamba kuwo wakhiwe ngesihlahla segofela lesingaboli lesingathuswa namanti asimunyi nemanti lesi lesi asiwamunyi manti. Jesus. Ikhona mikhumbi singakathandazi mahlalela legijelwe bantfu seyavuta la ngaphansi seyimunye manti labantu lothembe bona logibele kubo sebamunye manti sebabulala nawe kodwa kuseni sithe kutomemetela umkhumbi lowakhiwe ngesihlahla segofera wabese sopendwa ngelikolitari. Jesus. Abapendwanga labantu, ungabasoli mabakujikela abakapendwa labantu bagcine ngokwakhiwa nakhona bakhiwa ngesihlahla nje lesijutshiwe sangakhulunywa nguNkulunkulu. Hey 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 hey. Sithandaze. Jesus. Thank you Jesus. Leli lesihlahla lokugibele kuso asikakhiwa ngelikolitayo. Nangu Jesu ekuseni make thwala buya make utothandaza sivale. Nangu Jesu ekuseni uyamemetela uthi wenina nonke nisindwayo nawu umkhumbi gibele emkhunjini. Jesus. Utofikeleka kunemakamelo la emkhunjini. Jesus. Utatikhethela ukuthi wena uhlala lowa Jesus. apha. Noma utohlala la ku-middle class, as long as usemkhunjini, asinankinga kuthi ukuliphi class lakulo mkhumbi lo. As long as ungenile uphakathi emkhunjini, asinankinga. Ufike ungena, uhlala unetheteke, uze bunanzi bokuhlala emkhunjini. Ngena make thwala. Jesus. Siyabonga ekusena namuhla, uphakeme Baba wethu wasezulwini, ufanele kudunyiswa egameni likaJesu. Sibonga musa wakho nasekusena namuhla. Thank you, Jesus. Siyakhuleka Nkulunkulu onamandla wonke ekuseni, Baba loyingcwele, ngiyabakhulekela Jesus. bakhona emakhaya, ngiyabakhulekela Nkulunkulu onamandla Jesus. wonke, bakhona baboshiwe egameni likaJesu, wena uyabakhulula Baba loyingcwele. Thank you, Jesus. Uyabakhulula nakule kusena namuhla Thank you, Jesus. ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Thank you, Jesus. Ngiyakhuleka Nkulunkulu onamandla wonke ukuthi Hallelujah. Baba, Hallelujah. livi lakho lisaphumile, balenza umsebenzi phakathi etinhlitweni tabo. Ngiyakhuleka ngegama likaJesu, khulula abantwana bakho bakhona emisebenzini, Thank you, Jesus. bakhulule bakhona emakhaya, bakhulule bakhona Baba loyingcwele, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Oh, yes, hallelujah. Sibonga livi lakho lelingamandla, Jesus. sibonga ukukhuluma kwakho Oh, kwanamuhla nasekusena namuhla. Jesus. Sinikela konke kuwe Jesus. egameni likaJesu Kristu waseNazaretha, amen. Jesus, hallelujah. Thank you so much. Siyanimema bazalwane. Si nevuselelo lenkulu lenkulunkulu ayilethile emathatheni khona, siyangena ngo-5 ntsambama e-Faith ewumlane le. Siyakhonta ntsambama from 5 to 8 egameni likaJesu. Ngeta nje utotikhonta, siyakhonta. Emva kwaloko siyahlukana, ubuyele ekhaya utoreviveka.